aze kangaka ngabo izindaba ezixoxwa yimizwa ezaziwa kuphela emqondweni ezingaphimiseki nasolimini. Ngoba njalo futhi mekushona ilanga abasebenzayo uma sebebuya emsebenzini bathukulula izimpahla zabo lapha ngasemnyango babuye bahlale phansi bazogeza izinyawo. Ngoba sekho isidingo sokugeza wonke amanye amalungu omzimba, abusekho isidingo sokugeza ubuso kunye nezandla. Inqobo nje mase kuhlambuluke izinyawo kwasuka lonke lelaphunga ekade lokhu lakheka lapha ngasezicathulweni. Okusho ukuthi manje sowuzokwazi ukuthi abuye wonke ke lawa amanye amaphupho amnandi. Manje uma simbelwa ongaka umgodi siphinde sinishwe bonke lobu buthongo. Kanti buphi ubuhlungu ngempela enifuna ukuthi sibuzwe? Siselaphi isidingo namhlanje sokuzisola noma esokuthi uzwe ubuhlungu uma ungeke usakwazi ukuthi uzinyeze ngesono? Uma ungeke usakwazi nokuguqula izimo uzibuyisele ngasemumva, ngilokhu ngigqugquzela naleli hashi elokhu ligijima ukuthi engathi ngasheshe lifike entambeni kungakavalwa. Ayangikhathaza kanti nalamabele alokho emila la ngaphesheya kwesifuba sami awangisuthisi mina bengikwazi ukudla inkomo yonke nempondo zayo ngize ngiyiqede. Awangisuthisi mina ebengikwazi ukudla inkomo yonke